Hayi, masuza umjinti wamadlala ke lapha ethi wangidala. Hayi, nakanjani sisuke sesikhona. Sisuke sesingenile. Ngikukhumbuze emlaleli ukuthi ukhona uFacebook live. Uzokwazi futhi ukuthi usithole lapho usibuke bukhoma. Njengoba sikhuluma nje uzosibuka bukhoma ku Facebook othi sikhumbule ekuphakameni. Ila uzosithola khona. Sibingelele mfundisi. Asibingelele ke emhlabeni wonke la kufinyelela khona iphimbo lapha kwinanda FM phezulu kwentaba ingqaqube. Sibheke ekuxoxeni indaba enkulu, indaba yokukhuphukela entabeni. Bonke abantu abavusane balalela indaba kaShembe siyiletha bukhoma. Awu, inhlansi ebusisekile kubaleli bonke benanda FM 88.4 FM namaNazaretha wonke umhlaba jikelele. Sibonga umdali esigcinile kwaze washaya lo December esikuwo ngokwekhalenda ke eleli lisilawulayo lamaRoma. Mfundisi, sifikile leso sikhathi. Ifikile leyo nyanga. Kodwa ke singakangeni kuyona, njoba sobe singena kusasa kuyo lenyanga le eyomhlangano wasentabeni, siphethe inyanga yesikhumbuzo senkosi ilanga. Sesifike emaphethelweni ayo, njengoba besiloku esikhulume njalo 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 njalo, sekuze kufika kuleli sonto ke. Iphekwa ngomhluzwenye ukuthi kuphumela ngakube ngena le futhi uJanuary, ekuchaza ukuthi nali ilanga futhi lisathinteka kakhulu ke, ngoba ke sekuthinteka yonke kubuNazaretha nje kahle kahle. Mase kuJanuary siukhuluma yonke into, uthi ilanga lathi maku January kuwukuthi ubaba mkhulu wathi maku January kuwukuthi sebengena bobabili ke nje manje nje mase kuJanuary. Sesiyaqala nje, sesiyahlanganisa konke, asasho ukuthi nje hayi, sigxile nje la enkosini ilanga kuphela. Mfundisi, siyaphuma esikhumbuzweni manje. Siyaphuma esikhumbuzweni njengamanje, siphuma esikhumbuzweni singena entweni ayigcizelele kakhulu ubaba ekade simkhumbula, uLangaphuma Sikothe nabalothawula abangula ngaphambi kokuthi ahambe. Into asikhumbuze yona kakhulu kube ukuthi ningayeki ukuya enhlangakazi. Singena kahleke, singena eshilo ethe ningayeki ukuya enhlangakazi. Kunezinto eziningi ke ezikhulunywa abantu zamaphosiso. Ukuthi ngelinye ilanga kwafika abelungu bathi intaba masigibela kuyona izodilika, manga asihlaza. Khona izinto okufanele sizikhulume sinesibindi. Singancitheki. Singashoni ngala, asizile ukuzokhuluma la ipolitiki yasezweni. Leyo ukuthi kwafika abelungu elinye ngeke ngiyizwe, bathi abelungu kungabe kusakhushuka ngoba intaba izodilika, manga. Leya ntaba ukube kwakuthiwa izodilika, kwakuzosuswa thina esakhe phansi kwayo, kususwe bonke abantu bakaNzama nabako Shangase nabako Khuzwayo nabako Ntuli abaphansi kwentaba, ngoba idilika yayingezodilika ishone phansi, yayizodilika ichithekele kubantu. Amanga ke ahlaza cwele. Ngiqala lapho nje. Uselapho nje mfundisi ke, siyeke ke nje inhlangakazi. Uma wakwazwa nje emlandweni ikhona intaba yakuyadilika, kuthi nje cha, ayi, laba njengoba nibona kuyithafa nje la. Kwakunentaba. Kwakunentaba la. Yadilika. Yadilika. Ngicabanga ukuthi kwagcina ngesikhathi sokubhubha kwezwe esingakwazi, yilapho la kuthiwa khona kwakade kuqondile, kwadilika nje, kwakunje nje nje. Kodwa le okhokho bethu bazalelwe khona ngo-17 ntoni Nhlangakazi, uShembe ufikela kubona. Mefika unyaka wokuqala efika enhlangakazi, baba amaNazaretha. Mekuphuma bona kaze basixoxele ukuthi kwathi izodilika. Makuphuma bona kwangena omkhulu nogogo bethu. Makuphuma bona kwangena oma bethu, obaba bangene late no dadewabo baba. Akukho la kuthiwa khona intaba yodilika. Into ekhona ngentaba ekhona ukuthi ngelinye ilanga sothi sila abanye bobe belapha, ngeke siyibeke njengoba injalo, ozodwa ngithe. Kodwa le yokuthi sihlukane kabili yashiwo, kwathiwa sothi sila abanye bo ukuthi yashiwa Ishiwa iyona inkosi lesikhuluma. Ishwa iyona inkosi ilanga le. Ngisho ukuthi ke kuyofuna niyazi lento abantu namhlanje. Ngiphatheka kabi njengoba ngihleli la, ngoba khona abantu ababhizi abacoshelayo bese bebhala ukuze badayise umsebenzi kaShembe. Bashintsha umlando. Mase bebhala, babhala babuyisele kwakheni i-faction noma uhlangothi abakulona. Babhalela uhlangothi bese befaka amagama amanga. Ngenye indlela khona indaba esoyixoxa, siyixoxe, siyixoxe, bese zibe ukhiya okungena esogwini, ngoba siqamba amanga. Awukwazi ukuqamba amanga ngoShembe. Into yokuqala le ngekho, ayikho le ukuthi intaba izodilika. Enye engekho ile yokuthi kwakhuphuka abelungu bafike bajova ubhombela phezulu kwentaba. Kune clip egijimayo la ekhulunywa umfana omncane kabi. Unamanga. Asiphinde futhi. Asiphinde futhi, noma kuthiwa umuntu uyaboshwa methe omunye unamanga. Phela lento yokuhloniphisa ngempela manje ibuye ihluphi, iyo lento yenza abantu bangawayeki. Ngoba manje amanga nje, amanga, abantu abangayilaleli lento abamtshele futhi uthi unamanga. Liyasho neBhayibheli lithi ungaqamba amanga. Mhlawumbe khona unamanga. I-agenda iphushayo futhi yokujovisa abantu, asazi. Ah, unamanga, ayikaze yenzeke lento. 1918. 1918 ilapho kuqala khona mulalisisa yona influenza, yathatha iminyaka. 1922 yayisekhona. Mulalela ila eqamba khona igama lokuthandaza ukuthi lento yenziwa abelungu ukuzama ukumvimba, abangamvimbi. Uthi, "Inkosi, inkosi, busise lobuNazaretha, uchoboze izitha zabo zingabuvukeli." Uvinjiwe, uvinjelwe ukuthi akafuna abantu bejove. Ingakho kuhamba kuhambe uzutholela khona sebefika abelungu bezovimba, bebuza ukuthi nama sike sayixoxa lento, nama Nazaretha yena, amadoda kuthiwa akhumula iMnazaretha, abaleka, kosala amakhosikazi. Kwakuseyiyona leyo mpi yayizomlandelelani lempi uma esejovile ngo1918. Amanga kahlaza, uliqamba kanjani? Ngithi 1922 layithi khona, "Nkosi, Nkosi, Yes, ngoba sasikhuluma ngaloya nyaka, sikhuluma ngekhulu lonyaka lesabatha. Siveza ukuthi isihlabelo saqhamuka kanjani, kwakuyo inhlangakazi. Manje la ke lo 1918 uqhamukaphi? Asiyeke ukukhuluma izinto ezingekho emsebenzini kaNkuluNkulu ngoba sifuna ukudayisa. Ngoba kulesikhathi samanje abantu bazoba abathanda imali, lisho njalo iBhayibheli. Lithi kuze isikhathi lapho kuzoba khona abantu abathanda imali, abangafuni ukulalela iqiniso. Sihlale sithi imfundiso, abantu abathenga incwadi na imbhalo kwaBabudlomo, sakhuluma ngayo ingakaphumi, sathi ubhalile uBabudlomo lezinto. Nango kufikile ke u-advocate Mnyandu wayibhala. Wayixoxa zonke intshumayelo zikhona, izwi ziyatholakala. ngezwi. Akukho la umnyandu khona ekhuluma okwakhe. Selithathaphi? Mengikufakazela nje mfundisi, inkosi ilanga khona ikhuluma khona ngokuthi ngo1935 eMkhayideni kwathunyelwa umuntu, ethunywa abelungu akaDube, ukuthi azo azo azophoqa ubaba mkhulu ukuthi bathi abelungu akajove ukuze amanazi, ngoba amanazi athi awafuni ukujova, fanele kuqalwe ngaye, kube isibonelo yena, ngesikhathi esemkhayidini 1935. Okusho ukuthi uma uma Usudlulile lo nyaka oshiwo usudlulele umfana. iminyaka emingaka, yes, okusho ukuthi ayikho le nkulumo. Manje la ke kufuna niyiqaphele lento. 1918 akhuluma ngawo, ogogo bethu wasebebadala. 1980 uthi, 1918 yena. Uthi Phela wawufika uvuvatha ngo-1918. 1918. Spanish flu Lwalufika. wokuqala, Spanish flu, yes. Lwalufika nje ngoba bona bebiza ngomvuvata. Lwalufika ngase ngalowo nyaka. 18 lazila lazila qhamuka. Wanqaba ngo-19, wanqaba ngo-20, ngo-22 bathi, "Lalela ke ndoda, ukhuphuki kwindla ngaka." Ah, uzuvuma ukujova kuqala. Uthe methi awukhuphuki, base bethi sizokugada futhi. Ila iwona lo nyaka la khona behlala kaMbokodo, muwehlele eMzinyathi. La Ngakagoba. Umwehla kagoba nje lapha kaMbokodo yila bahlala khona becashe eduze komgwaqo la khona balala. Wadlula ubaba mkhulu, uyapi? Uyenhlangakazi. Ngithi ngiyawubheka lo ngoba ukhona la ku volume 1, indaba kaShembe, umqulu wokuqala, ikhona le ndaba okhuluma ngayo, mfundisi. Umnyandi uyibhalile lapha, ethatha ku OSDZ, ngoba bayibhalile, ikhona, ibhaliwe lento oyikhulumayo, ibhalwe phansi into ekhona, ngoba kuthiwa phela babehamba behamba ngeindlela, bethubeleza nje behlangakazi la kwazi kwafika khona isigijima ngaze abaficaphi noma engonweni, sesifika nencwadi ukuthi hayi, sebevumile abelungu, kade vele ubaba Kade mkhulu kade kubanjwe umthanda ipermit abelungu. Umthandazo ukuthi uNkulunkulu akangenelele. Akangenelele, yeah. Manje na ke si njosihleli la, asizile kuzo angizile mina, angazi laba enginabo, kodwa la angizile ukuzokwakha ibandla, ukuzozama ukwakha ibandla I-faction. Lalapho, ifaction yalapho ngikhona. Sizokuvuselela amaqiniso kaShembe awakhulumayo nawa nawenzayo. Si siphezulu kwendaba enkulu ke, indaba senhlangakazi, kodwa ngifuna nazi mokukhona ababangani bakhe lo okhulumayo, bamtshela ngithe unamanga. Bamthiphi. Akusho mina futhi, kusho uShembe uthi angimtshele ukuthi unamanga. Ya, ayikho lento ayikhulumayo. Le nhlangakazi akhuluma ngayo, ingxenye yayo indawo yakithi kaMhlongo, sasizokwazi ingxenye yayenye indawo yakanzama, ingxenye yayenye indawo yakakhuzwayo. Nayi lento ku page 108, ithi imvume yokuya enhlangakazi ngonyaka ka1922, sihloko sakhona. Angikholwa ukuthi unayo le ncwadi wakwayifunda. Akuthi ke siyifunde ukuze sithole. Ngoba manje ibhale kahle, mfundisi, ufunda kahle wena. Ake siyifunde. Ufake ibuko futhi la. Hayi, ufunda kahle wena. Ufake ibuko. Phezulu nje ibhale lapha phezulu 49. Page 108, ikhulu namashumi 108, ipage ilokhuza yakhona iwu 49. Imvume yokuya enhlangakazi ngonyaka 1922, Thembekile Mhlongo noPetros Dlomo. Lalelani, Thembekile Mhlongo niyamazi ubani? Thembekile Mhlongo ukekane. Oh. Ukekane lokhulunywa ngaye la. Hayibo. Uthembekile Mhlongo. Engikhohliwe ukuthi kodwa Leli likakekane phela liyisidlalo, uqala uqanjwe semdala ngoba enomlomo otshekile, uqanjwe ubaba omkhulu. Igama lakhe uThembekile. Thembekile Mhlongo. Mhlongo. Nazo. Ulamana noElizabeth Mhlongo, okuyena okholwe kuqala. Ixoxa ke uanti wami le. Sasithi uanti njengoba amakhosazane lawa angaganile kubo oanti azahambe emhlabeni. Esiyifundeke. Ngenkathi uShembe efuna ukuya enhlangakazi ngonyaka ka1922, amakholwa ezinye inkonzo azama ukumvimba. Abefundisi bamabandla ahlukene bonke bahlangana bamangalela uShembe enkantolo eNdwedwe. Bathi uthanda abantu babo, bathi Uthatha uthatha abantu abantu babo. Bacela inkantolo ukuba uShembe aphiniselwe entabazwe lapho wayevela khona. Inkantolo yasithola lesikhalo sabefundisi, yangayikhipha imvume yokuba uShembe nebandla lakhe bayokhonza entabeni Hlangakazi ngalowo nyaka. Ibandla laseligcwele lihlangene emzini waseKuphakameni belindele ukuthatha uhambo oluya entabeni. uShembe wayifaka isicelo sokuya entabeni, wayefaka isicelo sokuya entabeni mihla yonke kusenesikhathi. Uma kuzoyiwa entabeni kwakuqala ngokuthi kucelwe imvume emantshini eNdwedwe. Kwaze kwashaya isikhathi sokuhamba, lutho ukuthi inkantolo ikhiphe imvume. UShambe watshela ibandla wathi, "Angazi ukuthi imvume asiyitholi ngani. Asilinde, sithandaze, sibuze kuJehova ukuthi sono sini esisenzileyo esenza singavunyelwa ukuya entabeni. Asizile, singadli, sikhuleke." Ngela ngelilandela uShembe wabiza inkonzo yayivulile eseyivulile, wathi, "Sesizocela manje laba abayitholile impendulo kuJehova ukuthi basitshele ukuthi kungani uNkulunkulu engasivumeli ukuya entabeni. Sizocela basukume basitshele." Kwasukuma indodana kaMagobongwana Mcineka ohlala eNtanda, umuzi kaShembe. Wathi ngibonile izolo ebusuku ephushini ingilozi imile olwandle iphethe umcibisholo esandleni. Yaphakamisa unyawo lwayo yalubeka esihlabathini ngaphandle kolwandle. Isihlabathi sabaleka saya emahlaba emahlathini. Kwavuleka indlela enkulu yayiseyihlala phansi lenkosana. uShembe wasukuma waneliswa yileli phupho watshela inhlangano ukuba iqoqe izimpahla kuhanjwe kungaleso sikhathi okwavela isihlabelo esi Nkosi Nkosi busiswe lo buNazaretha uchoboze izitha zabo zingabuvukeli vuka vuka wena Nkosi mabulelwe nguwe uzuhambe phambi kwabo zingabuvukeli noma siya entabeni owasikhethela yona ethiwa inhlangakazi bungakhubeki isihlabelelo 3 isihlabelelo zamaNazaretha inhlangano yaphuma yangena indlela ebheke entabeni inhlangakazi inkosi yayihamba phambili ilandelwa amadoda abaha abahambanga ngomgwaqo omkhulu bahamba emahlathini nasezikhothini kwathi sesisemaqadini sahlangana nesikhonzi senkantolo court messenger esasilethe imvume yokuthi ibandla liye entabeni kwathi sesisentabeni inhlangakazi ngoba singana ka-1922 sesizoyiqeda ngoba sokuvelile lokhu ubaba ubaba ezulwini na uvule khona nje 109 110 ya Oh kwathi sisentabeni inhlakazi ngonyaka ka-1922 wathi ubaba ezulwini nami safihla into lapha entabeni ngesikhathi imibuso emikhulu yasemhlabeni ibulala usuku lukaJehova isabatha uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nezinto zonke waphumula ngosuku lesabatha wathi anogcina usuku lesabatha ngicabanga ukuthi angiyigcinise la ngoba sokuvelile inhloso yokufunda lencwadi ukuthi abantu abayeke ukulalela leya ntshumayelo yalowa mfana uhlala embhojeni futhi uthi ngingithumelele yona eh ukhona ongithumelele yona ngamtshela ngathi ayikho lento amampunge ngayibona impela le amampunge siyabonga siyabonga kule incwadi eyibhalwe lensizwa ayi incwadi exwayisa eke sifunde nayo incwadi kaDeuteronomy 4 eh siqala endimeni yesibili aniyikuthasisela ezwini enginiyala ngalo futhi aniyikunciphisa lutho kulo kodwa gcinani imiyalo kaSimakade uNkulunkulu wenu enginiyala ngayo asikathasiseli incwadi kaDeuteronomy wesine indimana yesibili akuthasiselwa asakhi abantu abaningi ngoba namhlanje sasikholelwa eningini inkinga lento ayikhulumayo ngempela ngoba nje hey izalukazi siyibonile zithi eyihambe nobaba mkhulu zithi ebezikutshela azikaze zilibhade esibhedlela azilazi ngisho iphilisi azazi lutho nje azikaze ijove Laseyijove nini futhi manje mayithena baba amaNazaretha ayijova. La kuthiwa ubaba mkhulu wayelwa kangaka. Hey futhi amaNazaretha nje akudala Thabo ayaziwa ukuthi nje awungiphi uvolume 2 ayaziwa nje ukuthi isibhedlela awasihambi ikhona indaba umuntu ngisho umuntu anganjani lo Thembekile okhuluma le ndaba awuyibambe le mfundisi uzobuye uyifunde la lo page 100 page 100 lo Thembekile okhulunywa ngayo la antikekane yeah esezohamba emhlabeni uthi sengikhathele ukubuka ukuzubuhlungu ngabona kuhamba ubaba mkhulu phambi kwami ngabona kuhamba ilanga phambi kwami ngicela ukuhamba emhlabeni kwangebuhlungu ndawo ngikhuluma la ngomuntu ngike ngaxoxa ukuthi ngelinye ilanga inkosi ilanga ngelanga khamba umfundisi ungubane babehleli nenyanga yezulu bebheke ngaseGetsemane yeah siqhamuka ensimbini siqhamuka eginye ezinye ensimbini iginye ezinye ke indlu okuye kuthandazwe kuyena emveni kokushaya insimbi yezingane kuthiwa iginye ezinye ningasho ukuthi ngisho iginye ezinye ngakhe ibandla ngithe ngakhe faction igama lendle lapha ekuphakameni uthi ubaba hambani nina ingane uThabo bethe sodlula sishuthe ngelinye ilanga ukuze siyifake wayelele elindele phansi kwakabhekuzulu isidiliziwe leyo nto sokuvuleka imbobo isekhona le mbobo yilo mlando ufuna siwugcine singadilizi izinto singayigcinile. Ngoba khona kahle kahle ifuna ukuvuselela. Ngomthetho ngabe le nto iyabekwa ngoba uxoxa ukuthi amaNazaretha ayengayi esibhedlela. Kwakuthi uma kufika usuku lokuhamba athi sengibabonile abahlangabezi. Athi mezothandazelwa kufanele abazomthandazela bathi thuma umqondisi wakhe akhanyisa indlela yami esaphila umuntu. Thuma umqondisi wakhe akhanyisa ngoba indlela ayifunayo usesebenzile, sefuna ukuya ezulwini. Nayi into futhi ababeyibalekela imfundiso, yabo nje uma ubheka incwadi yomngcwabo. Nayi Lapha encwadini- ababeyibalekela. Lapha encwadini yomngcwabo amazwi omlobi afuna ukuhlonishwa kahle, afuna ukuhlolisiswa kahle ngokupheleleyo. Kugula umuntu okholwayo ahambe emhlabeni kwethembeke ukuthi uyongena ezulwini ngoba ubengasoleki ebandleni nasekukhonzeni konke kwakhe. Kuhambe isikhathi kuzwakale ukuthi lo muntu akangenanga ezulwini, wadla umuthi wangcola. Uma sekufunwa ukuthi waye uthathe phi lo muthi, kuyatholakala ukuthi wadla ngawo lo muthi, wabulawa yidliso. Ngalokho ke sibona sengathi kungcono bonke abantu bahlanjululwe uma sebehamba emhlabeni ngenhlambuluko ka-620, iyiswe enkosini lenhlambuluko njengenhlambuluko ejwayelekile okuhlanjululwa yokuhlanjululwa komuntu, ukuze kwethembeke ukuthi uyodlula lapho kufunyaniswa khona kumiswe abantu ngokuthi bangcoliswa ngomuthi, abasakwazi ukungena phakathi kwabangcwele. Le mithi le mithi edliwayo, Amaphilisi nemijovo. Inkinga eminye ithathwe yilwaneni. Le ilwane zibulawa ishiso izingane zazo, zilindela noma ubani oseyongena kuNkulunkulu wazo, ngoba uNkulunkulu oyilwane nabantu. Zithi lo ungena kanjani la ahamba namafutha ethu? Sicela amafutha akhe asemzimbeni, amafutha ethu asemzimbeni wakhe. Ingakho ngelinye ilanga umbazini ebona amathambo eyinyamazana ayibulala, emmangalela kuShembe, ethi lo sasambile siyofunela izingane zethu ukudla, wasibulala. Izingane zethu ezayilindela ukudla zafa ngoba kwangasekho umuntu ozoyiphathela ukudla lokhu ebesikulethile. Ngakho ke Nangu umntwana, nangu umntwana mfundisi oyishaya inyoni ekuphakameni emangalelo. Ngithiwa ngalanga koshanga ngesabatha ifika inyoni, ingena esesabatheni. Uthi bizomangalela umfana, uphi umfana wasibani bani wa ngithiwa kashangazi, watholakala engekho esabatheni. Manje na ke obuka mawumiswa udliswe, udlisiwe, awuyidlela. Awuyidlelanga wena. Udlisiwe. Uthakathiwe. Udlisiwe. Manje lokho ekane okhuluma lana ke yilokho ekane okhuluma indaba yasenhlangakazi ukuthi kwenzakalani. Ingakho ngithi lento uma sihleli la sizokhuluma iqiniso, silifakaza ngezincwadi. Le ndaba yabantu afuna ukwenza ama-clip Ufuna ukutrend. ukuze atrende lapha ko-YouTube, ukukhuphuka abantu abalalelayo, ebese yakhokhelwa ngamanga. Le mali izobavimba abantu yokuqamba amanga ngomsebenzi kaNkulunkulu. No, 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 nokudala i-confusion nje emlandweni, impikiswano engenasidingo, yabo, ngoba manje ushintsha manje umlando. Eke ngifunde la ku-100. Siyiqala phi le? Umthetho yasentabeni, angazi ithi ithini. Eke siyiqale ke. Oh, umthetho yasentabeni ibhale uPetros Dlomo. Kwakuhle sayifunda. Ngiyacabanga ukuthi ubaba obebuzile izolo ulalele. Mengalalele samthumelela. Uma kusentabeni bonke abantu kufanele bahlale begqoke ingubo emhlophe, umNazaretha ngaso sonke isikhathi, ngisho belala. Intaba mayingangcoliswa, izindawo zokuzikhulula zakhona. Ah, bafika la ngithanda khona. Namhlanje sithi uhulumeni wayesivimba ethi imbiweni imigodi. Uhulumeni futhi wayefuna imigodi imbiwe kude namadokodo la kuhleli khona abantu. Kwakuba sekugcineni kwentaba, oncencemeni lwentaba ekugcineni, nasekuphakameni bokunjalo. Itoilet lamadoda nje ekuphakameni belilapha muka amawula nako imango ikamawula lalilapho phansi, alikhe laliphakathi komuzi ngoba indawo engcwele. Kahle kahle kufanele ngase khona flashwayo manje. Lesikhathi samanje Ngabe le ihambe nje lona liflashwa uma usubhekisisa ufuna libe ngaphandle. Libe ngaphandle, Ngoba liflashwa incwadi- khona ngaphandle, ihambe kodwa le. Incwadi la ithi 2023 9 ithi makube khona indawo ngaphandle. Ngaphandle, yes, yes. Ezigcizelele makube khona indawo ngaphandle. Namhlanje sisizwe uhulumeni. Na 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 nathi masiya endlini e-toilet nje, uthi ngisaya ngaphandle. Khona lisendlini. Ukhona Noma lisendlini. Ngisaya ngaphandle. Na- Ubhekisisa izinto eziningi esithandaza ingaphendulwa ukuthi iphunga lento ofuna siyitshinge ngaphandle sesiyitshinge endlini. Enye into uShembe akhuluma ngoba lenkosikazi esikhuluma ngayo eyayihlala nobaba omkhulu ayisafi nje, ibanjwe ukuthi ayibatshelanga abantu ukuthi akuchanywe egcekeni eNazaretha. eNazaretha. Inhlanzeko nje yomoya nenyama ibalulekile, nanokuthi ukudla esikudlayo sesemhlanganweni sidle kanti kwakufanele ngabe sinesikali sokudla, ngoba phela laphana sisemhlanganweni. Asiqhubekeke. Nangu umthetho wesithathu: wonke umuntu kufanele anikele u6 pence imali yetshe uma ekhwela entabeni. U6 pence kwakutiki lo wawungenawo amase lokhu zama amasenta awu5 aye u6, ngakho kuthi u6 pence. Izindawo zamiswa zokuhlala amadoda, omama namantombazana. Izindawo zamiswa lapho kuguqwa kuthandazwe khona uma kwenyuka noma kwehliwa intaba. Wonke umuntu kufanele aphathe imbali uma enyuka intaba. Kunezindawo ezimiswele lapho imbali ibekwa khona uma unyuka noma wehla entabeni. Imbali kufanele ibekwe njalo ngazo zonke izinsuku kuze kuvalwe inhlangano yakhona entabeni. Siyaqhubeka, sikhuluma ngomthetho wasentabeni. Kuhle impela ifundo engakangeni, ngoba mathi ifunda ngesonto elizayo kuzobe sekonakele. Sekonakele. Yenze njani lento yami? 101 102, okay, right. Number 7: bonke abantu kufanele bayihloniphe intaba engcwele, bangabangi umsindo. Nansi into esemqoka: bangabangi umsindo, mabakhulumele phansi abantu ngaso sonke isikhathi. Uma inhlangano isivalwa kuyovaleliswa intabana intaba, umuntu uyophatha inkatha enetshe namanzi. Itshe liyobekwa esivivaneni, izimbali zimiswe zishiswe, ngiyaxolisa, zishiswe, wonke umuntu ahogele intuthu yazo. Abashumayeli bayogeza abantu izandla ngalamanzi, akungasali ukungcola entabeni, konke kushiswe, intaba ihlale ihlanzekile njengoba ificwe injalo. Akungakhiwa ndlu entabeni. Yona ke le, yona ke le ndaba, le ndaba ke kuphela la isele khona ila ukuthi abashumayeli bayogeza izandla. Aba la abashumayeli abantu bagezwa inkosi uqobo lwayo. Siye sibone kune clip lapho kuqala khona inkosi ithelwe lwamanzi umfundisi uNgcobo. Ngcobo. uDeni, uDeni. Baso se Sikhuluma ngento esiyibonile ke yenzeka, asikhulumi ngento esiyicazelayo njengale ingane eziqamba amanga. Egezwe yona kuqala, ibisigeza abantu, itheleleke yona, ithelelwa amanzi entweni ezogeza abantu khona, oloke ithelela igeza abantu badlule, igeza abantu badlule. Iyona ke izinto zasentabeni lezi. Okunye okufanele sichazise lapha ngendaba yentaba ile yamatshe, itshe, amanzi, Inkatha. Inkatha. Awuzothatha umfowenu ongelona iNazaretha bese uthi omunye athi agqoka umNazaretha ayikhethile. Impela kuyabolekwana manje. Sihamba Kuyagqoka. Sihamba sikhuphuka lo baba mkhulu, siye entabeni. Hayibo, intaba isifungo sakho, isifungo phakathi kwakho noNkulunkulu. Lapho uyishayela imbungculo. Awukwazi ukugqoka umNazaretha ungayikhethile inkosi. Singahamba ukuhamba. Number 2, okwesibili, singahamba ukuhamba uhambe nawe. Number 2, awukwazi ukuthwala itshe ungenazivumelwano. Uqala ngokugcinwa ngakho. Ungenazivumelwano phakathi kwakho noNkulunkulu. Itshe lithwalwa abantu. Aseberejistiwe lapha. Sebezidelile. Baletha amagama abo. Balethe amagama abo bazofuna nemane efihliweyo. Isimayo sasezulwini. Ingakho ithi inkosi uma usuhlubuka la hamba uye la wasimpula khona utshani. Ufike ubuyisele futhi bumile. Bese usuka lapho ubuye futhi uyolanda itshe lakho walibeke ezivaneni. Ubeke la walithatha. Ulibeke la walithatha khona. Into enzima le. Into enzima kuyenza. Ngeke uyenze. Ngenye indlela kukhombisa ukuthi uma ulalele la ubusuwahlubuka ekuphakameni yazi ukuthi unecala lokulahlwa. Uma wake walibeka itshe. Amatshe okumangalela nenkatha. Le nkatha namatshe ila kutholakala khona igama lakho. Igama lakho ke kufuna litholakale nje kube njalo ngonyaka uyafika. Ungatholakala usunephunga lengulube. Ungatholakala usunephunga lotshwala. Ube wabeka itshe phezu kwentaba wena. Esinye sezaluleko lezi ezikhona. Asikakafiki ekuthenini uShembe ufika kanjani entabeni. Njengamanje sisahleli kakhulu ekuthenini kwenziwa njani. Ngoba kusasa kahle kahle ngiyala ekutheni umfundisi ngoba size sigaxele isabatha lingenile izolo. Yes. Kushona kwelanga ngolesihlanu. Usuku thina siliqala ebusuku. Bese siliphethe emini. Kunjalo. Kushuthi umhla ka1 siuqala kusasa ebusuku. Uyabona nje siyaqala. Mama mashona nje ilanga kusasa ungena umhlangano. Umdedelo ozokwenziwa emini. Emini. Umuntu oqalekela isinkwa. Asidla siqede namhlanje. Namhlanje. Namakhekhe. Awuqalekela isinkwa nje. Amakhekhe akho waqede. Konke lokho kukhukhuma. Amakhekhe mama unamaskoni nani. Amakhekhe 25. Konke lokho kukhukhuma kudla ukuqede namhlanje bese uqala kusasa wazi ukuthi sengixabene nesinkwa sami. Uyazi amaJuda enze njani maye emhlanganweni akupho umakhelwane. Ukuze ungalingeki. Akhipha nje endlini konke apha ngakunika isisebenzi noma obani kodwa nje avela phisani ngoba manje makwahlala endlini ngizoze ngiyithole ngisenkingeni. Usukhohliwe. Aze angadli ngisho nangezitsha, anezitsha zomhlangano uthi makumhlangano njoba kudliwa ngalezi asidli ngalezi. Sinezitsha nje zomhlangano. So izitsha zika 23. Aha. Eke sichaze umNazaretha ke manje. Yeah. Lokuthiwa ukhumula ulala na umNazaretha. Yeah. Ngelunye usuku inkosi imiwela umdloti lapha phansi. Kade iphumile umhlangano uphezulu entabeni. Baye behleka abantu bayowasha phansi emdloti. Abanye bawo behle bayogeza. Iyafika inkosi midlula ngemoto nanka amadoda ahleli eduze kwebridge. Asegezile asehleli phansi akayigqokile imNazaretha. Walinda kwashaya isabatha. Wayiqala lentshumayelo yakhe. Uthi ngelinye ilanga inkosi ethile yakhipha amasosha ayo ukuthi ayobhekana nesilwane sasilindiwe sizophuma emanzini noma olwandle. Uthi labantu bagqokiswa ingubo yensimbi. Yaboshwa kahle yaboshwa yaqedwa bankalangwa ngengubo yensimbi kwase kuthiwa bayohlala esebeni lomfula noma osebeni lolwandle. Balinda. Uthi ke bahlala laba bantu baze bahluleka manje ukulinda ngoba asiqhamuki lesilwane kuthiwa siyeza. Yashisa nelanga. Liyashisa nje ilanga. Yashisa lengubo. Base bethu abantu hayibo. Akho silwane siqhamuka. Siyothi basiqhamuka bese siyayifaka. Vele sila. Kuthiwa ke base beyakhumula ke bathatha abanye bathi hey asikhumuli thina. Siyaliwa. Isikhathi asitshelwanga ukuthi isikhathi sini. Bahlala abanye. Kuthiwa kwahamba isikhashana esincane. Sasuka isidumo saqhamuka isilwane. Wathi uthatha ibhantshi la ngaphakamiseka. Wathi uthatha ibhluku eligqokwayo lensimbi la ngaphakamiseka. Kuthiwa safika isilwane sabafohloza. Manje na ke ileyo nto ke uma silapha sigqoka ingubo ingakho kuthiwa ingubo yani yensimbi. UmNazaretha ubizwa ngengubo yensimbi. Asikho isikhathi la ukhumula khona usentabeni. Uma uhamba uthandaza kulezi kulamasango ayisikhombisa. Uma usuphuma, uma uyahamba ubuyele ekhaya. Ubuyele ekhaya, awuhambi nomhlangano. Mawusuphumile entabeni, uyawukhumula umNazaretha uma uzohamba ngepublic transport. Athwale ematheki. Ah, uma uzohamba ngemoto yakho futhi awuzokwehla emotweni yakho, ubona usungena kajwayelani. Oh, ngiyaxolisa uku advertise izitolo, ngingixolele. Ubona usungena ezitolo, wena ugqoka umNazaretha, usungena nasezitolo ezifuye ezidayisa inyama engadliwi ingulube, usugudlana etekisini nabantu abagqabile. Sekwadayiswa ngisho utshwala. Uyabonana ungena nomnazaretha, ashuthe umuntu. Ashuthe ngalesikhathi. Athi ngibona iNazaretha lothe ngigologo. Manje na ke iwona umthetho ke lo wokuthi asihlale sigqoka umNazaretha ngoba sizolinda, sizovimba. Bathi mfundisi, ungawukhumuli ngoba kuzosala ingilosi yakho, angazi njengoba uhlwele uhamba zonke izinsuku. Nodaka lolu lukungcolisile, fanele ucwilisa amanzi. Ikhumbula leyo ndawo, ucwilisa amanzi lawo manzi waya Sidlala lawo manzi izangoma. wayakazile, uchele ngawo Chele ngawo egcekeni. egcekeni, uhambe na ungcolile. Ngiyikhumbula impela Udla leyo ndawo. Aseshone pha Okuthiwa busizosha. inkulumo yoqhawe. Engani manje nami lento engixakayo ukuthi yes, sekusadlala abantu. Inkulumo yoqhawe. Abantu besikhulumela into Okuthiwa esingazazi. oqhawe, ngikhumbula kahle. Siphila emangeni, siphila emangeni ongawazi ukuthi aqhamukaphi. Kodwa mfundisi, uyithinte naleyo ukuthi kuyazilwa futhi isilile. Kufanele wonke umuntu ayazi leyo, kufanele wonke umuntu ngabe uyayazi leyo ukuthi isilili siyazilwa futhi ke uma lapha ekamu lamadoda akangeni umuntu wesifazane. Ngathi leyo ke esalayo ngoba ke akusahlukanisiwe manje. Asahloni. Singakafiki esililini. Isilili into yasekhaya. Lapha akangeni emhlanganweni nje. Umuntu wesifazane ekamu yile dala ngangeni ingoba uzolingeka, sithuke sokwenzeka imikhuba yasezweni endaweni kaNkuluNkulu. Khohlwa ukuthi Akangeni umuntu wesifazane ekamu. Isho njalo, isho Ugane njalo, umfundisi. Usho njalo uJesu, uthi uma umbukile wamkhanukela uzo usuphingile. Usuphingile, kuzoze kwenzeke njalo ke, afike umkakho ngala. Nengelosi. Ngimbuke mina, ngimbuke mina, Usho ngimkhanu umkabani unjani? Cha, kwawena, kwawena mnikazi wakhe uzombuka, umbuka bese ngathi semuhle kakhulu usemhlanganweni. Ah, kade silile. Ugcina usukhuluma amazwi, ngesikhathi ukhuluma usuzolahlwa ushembe. Kuwena usuvaliwe umhlangano. Uyasivikela, angithi contents ilaba kuthiwa abafundisi, angena umuntu umthola unabile nonkosikazi wakhe, azokhuliswa umuntu. Akuyona umthetho womuntu lo, umthetho kaShembe. Uzokulahla. Awuwona umthetho womuntu, umthetho kaShembe. Nengelosi ishaya ifoto, ithola ukuthi amakamu manje awawugcinile umthetho. Unkosikazi Uxovekile. Ume esangweni, kumenyezwe, bese ke phuma lo muntu olethelwe lokakulethelwe, ngoba amadoda phela kuyaba amavila afuna ukupheka alethelwe. Ngisho usekhaya mfundisi, ngoba kusho ukuthi uma ungekho emhlanganweni ukhululekile. Cha cha, uma usekhaya. Isifungo sithi ngisho uyina, uma uyiNazaretha ungena umhlangano ngisho ukephi, ngisho uyasebenza, ngisho uphesheya, ngoba abanye uthatha uthi hayi, ngoba ngiphesheya ngibonwa muntu. Kade siyikhuluma nezinye izingane ezisanda kufika enkolweni noma iseyincane, zithi kodwa manje kuthi ungasuka oduzeni kobambo lakho ngoba uzosuke ulingeke, inde kalinya, inde kakhulu kabi inyanga. Sithi kumina, webantwana, ayishintshi imithetho kaNkuluNkulu ukuthi wena uzalingeka, ukuthi wena ufisa inhlanhla eduzane. Umthetho umile. Umthetho umile, uthi ngenyanga yomhlangano awusondeli. Kufanele ikhulume kanje mfundisi, ukudla sekudliwa namhlanje ilokhu ke abantu abadala babekunqaba. Kuyakulolana, kuyalolana. Kungadliwa ukuthi kunga babeyazi le. Bathi kunani mukudla. Ngikhumbula intshumayelo yenkosi ilanga mfundisi, umlungu owafika kuphameni wathi, hey, uyayithanda indaba yokukholwa, wathi uzokafike kusho inkosi ilanga uzofika naye nomkakhe, uyafuna naye uzohlala emhlanganweni. Esithi ke inkosi, hayi ke, ungeza, kodwa ubokwazi ukuthi uma ufika la umngakho azi ukuhlala nawe, uzohlala namanye amakhosikazi, nawe uzohlala namanye amadoda. Inkosi ayisho ukuthi ngoba umlungu bisishintshe. Ithi wena uzohlala ndawonye. Wathi umlungu, hayi, kanti kunjalo inyanga yonke. Yathi, hayi, ngeke ngilunge. Hayi, umlungu washeshe washo ukuthi, hayi, mina ngeke ngikwazi. Wavele wahluleka nje umlungu engakaqali. Ya. Yeah, kuyasiza mfundisi lokho ukuthi abantu babekelwe iqiniso isuka ukuthi uzokwazi yini ukuyimela lento ngoba Uliphulwazi. Ngoba manje uma sikufihlela Uthi mntakazi. Ay, mina abazange bangitshele. Ingakho namanje ngoba baningi abantu ozoza masiphuma la athi umuntu ayi bengakwaziki lokho Ngiyaqala kade ngikhuluma ukuzwa. ngakho, thina sikaze sikutshele. Isikhathi manje munye umzuzu sehoreni lesihlanu, u5 o'clock, sizothi xinti nje, sothi mase sibuya ngale bese siqhubeka nayo indaba, ngoba manje sikuye le ndaba le yasentabeni manje ukuthi sike siyikhulume kuseyimanje nje, kungaze konakale bese bethi abantu, hey, Nanasitsheli ngani? Nani ngasitsheli ngani kwama sengikwenzile already, siyakhuluma umhlangano usuphakathi, ayi sengikwenzile vele. Kungcono manje kusenjena nje umuntu ethi awu hayi nangisiza bengingazi, hayi kwangcono, hawu hayi ke aqaleke umuntu ke manje ayiqoqe, Ayilungiselele, ayilungiselele, noma mhlambe nathi sikhulume late, kodwa ke kungcono kunokuthi sikhulume sekwenzekile. Sikhuluma nje siqiwa Wena khona. Ushansi usakhona, Ehhe. sakho sakhona ama hour ambalwa. Ihora lesihlanu manje, ake sishone ngale sobuye. Umsakazi Nanda 88.4 FM, uhlelo sikhumbule kuphakameni. Ngena njalo ngesabatha ku 4 ekseni kuya ku 6 ekseni njalo makuyisabatha. Thabo kaSambuthi njengoba bese kushiwo umfundisi uJesu Mhlongo khona kanye nobaba uSandile kaMwandla. Sikulo lolu hlelo, singene ehoreni lokugcina manje, sibheke kuri ihora lesithupha, kuyihora lokugcina. Khumbule emlaleli, uzokwazi ukuthi usithole ku WhatsApp enambeni 068 764 9969, 068 764 9969. Uthumela umyalezo lapho, sizokwazi ukuthi ufunde emoyeni. Ungene na ku WhatsApp page sikhumbule kuphakameni, uzosibona kuno live lapho, uzosibuka bukhoma. Utshele naloyo ongakwazi ukuthi ayithole iNanda FM la ekhona, ngenxa yokuhlamba ifika, ukuthi cha, ngena ku Facebook page uzosithola, sizobe si live lapho. Uyophindeke usibambeke uma sesifake ama video ku YouTube othi sikhumbule kuphakameni. Inamba ngikuphinde futhi imlaleli, 0687649969, iyona ke inamba ka WhatsApp le ozokwazi ukuthi usithole kuyona. Asiqhubeke mfundisi. Asiqhubeke ke, sicaphune lencwadi. Sikhuluma indaba, silungisa izinto la. Ithi ke lencwadi yabaseFesu, iFesu 4, indimana yama-25. Ngakho lahlana amanga, nikhulume iqiniso yilowo nalowo nomakhelwane wakhe. Lokhu singamalungu omunye komunye. Thukuthelani ninga ningoni. Ilanga malingashoni nisathukuthele. Ningamniki uSathane indawo. Owebayo angabeseba. Kepha kulokho akhuthale asebenze okuhle ngezandla zakhe ukuze abe nokwabela osweleyo. Mangaphuma emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungileyo ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa abezwayo. Ningamdabukisi uMoya oyiNgcwele kaNkuluNkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Amen. Amen. Amanga amabi. Amanga, ukhumbula ukuthi amanga kona nje ukuthi kunje kunje kunje, ukhulume yonke into engekho yamanga, kubhalwa amanga, awekho amanga amancane. Ithi inkosi ilanga yaya kubaba mkhulu ngelinye ilanga iyobuza, khona ihlola esithi ningaqamba amanga. Ithi yaya kubaba mkhulu umqali wendlela owaqala kuyintabeni, uthi yafika yabuza something kuyena eyayingayazi. Uthi wathula isikhathi eside, uthi wayesethi, "Angazi mntanami noma ngikukhohlise noma ngikutshela iqiniso." Uthi kodwa inkinga mangikutshela amanga manje, lento usuyithola ukuthi imi kanjani. Uyokuthi amanga into enhle ngoba ubaba wewaqamba naye. Uthi wathi esuka wayesethi cha mntanami, lento oyibuzayo ayingangawe. Kuyothi mawusukhulile Uyibonele. Ngeke ngikukhohlisa, ngifuna ukukukhohlisa. Ngisho ukuthi ke lamanga aqanjwa abantu ayinkinga ngoba bafuna ukudusa abantu. Ithi enye incwadi Isihlabelelo siyasho isihlabelelo. Elapha kwabaseFilipi bokuqala verse 28, ningathuswa lutho. Philip 1 verse 28, ningethuswa lutho ngabamelene nani, okuyisiboniso sokubhubha kubona, kepha ngesokusindiswa kwenu, lokhu kuvela kuNkulunkulu. Namhlanje abantu ngokuthuka ukuthi thina amaNazaretha amasihlabelela asinakey, bashintshe zonke izinto. Bayishona. Namhlanje abantu bathi mebemi la bafuna ukufaka ingisana njalo mebekhuluma, befuna ukukhuluma izinto ezingezona ngoba bafuna ukujabulisa abantu abamelene nathi. Mesokhuluma indaba kaShembe la, asijabulise umuntu, siphusha indaba kaShembe injengoba injalo. Uma athi akuhlali ndawonye unkosikazi nendoda ngomhlangano, akufanele sikufihle lokho ngoba sithi bazothina abantu, bazothi uShembe wehlukanisa imindeni. Cha, wevula indawo kaNkuluNkulu phakathi kwethu. Nanokuthi nje mfundisi, akukona ukuphucuzeka ukuphula umthetho ngenxa yokuthi usufuna ube iNazaretha lesimanje manje, ukuthi manje hayi, ubuNazaretha buthuthukile, yabo, buphucuzekile, kodwa futhi ubuphucuzana nokuphula Sifuna umthetho. Sifuna ukuyifanisa na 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 na- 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 nabantu abangenaso isifungo. Abanasifungo phela abantu Ah, abenza abafungile. lezi. Abafundi bengisakhuluma indaba yokuthi awukwazi ukuthatha umfowenu bese umthwala isitshe. yeah yeah La ey'ntweni zesintu khona lento kuthiwa umakoti uyagana, umakoti ebese ephelezelwa yintombi. Angithi wonke umuntu uyathanda ukugana, wonke umuntu uyamthanda uShembe. Umakoti bephelezelwa yintombi, akuthi ngoba zimphelezela zithanda ukugana bese zimlingisa ifaka isidwaba meziyongena emzini, ngoba yena ufaka isidwaba nje ngoba usenjani? Useganile la. Wathatha wayinikela. Manje wena ufaka isidwaba kanjani uphelezela umakoti osegani? Ubani umkhonyana wakho lapha? Ngakho ke akungathathwa izinto zesifungo somNazaretha zinikwa abantu abangazilutho ngalokhu. Ngiye ngalalela enye ngicela bukise esikhumbuzweni selanga, kukhuluma umfundisi umthiyane ozalwa umfundisi Imbongi. Ozalwa imbongi. Ekhuluma indaba kababa ilanga ukuthi bake bahamba nezitsha ebhasini. Uthi sagida sagida, yathi inkosi, nina abafana bakaZulu ningahambi. Uthi sahlala sisovala, uthi hey, ingabe senzeni? Uthi kuthema sekushaya isikhathi sokuhamba, wathi bonke abantu abagqoka ingubo emhlophe. Bayigqoka ingubo emhlophe. Uthi kuthema isigqokiwe, wayesethi hambani, ubuthe bona kwaqhamuka izitsha zayingena, babehamba nazo. Uthi bahamba nazo waze babebeke ekuphakameni. Abantu ke lawa abafikayo khonto eshiwe lensizwa yakithi, babe balikhuluma iqiniso ilanga abafana bakithi ngoba basukile. Umfundisi umvubo khona iqiniso abelikhuluma ukuthi akabekwa umuntu osanda kuphenduka ngoba uzofundisa thina. Ethi inkosi ilanga isakhuluma leyo ndaba angayicedile ekamthiyane, ithi omandlala baba abafana abancane, kwase kuphenduka omunye umfundisi ephenduka ngoba umfundisi wesebekwa aqhubeka. Mthalana. Umkhwebana. Khwebana. Mkhwebana. Lo mkhwebana wangatshela umthetho, wangalandelwa futhi umthetho othi umfundisi noma ngithi uyafika uma engafiki nengxenye yebandla belola. Yawuza umthetho uthini? Ukuze uqhubeke ube umfundisi, musu ukushiya abantu okade udabuza nabehlathini bese uzala Awusabatshela iqiniso. Ba buya uma ukuze uqhubeke wena ube umelusi. Akube Qala khona ngabo. izimvu, Qala ngawo. akube khona izimvu ongena nazo esibayeni sasezulwini. Umkhwebana engathi wavela wangena. Ngiyacabanga ukuthi wemkhudlwana kuthiwa ayahlonishwa. Oh lana ke umfundisi Ngathi umnqayo owadelela ukugcoba omadlala isho njalo inkosi wagcoba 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 lo- ngobeqa laba abadala isho njalo inkosi wagcoba lo musho wagcoba ngoba lo- shuthi khona ipolitiki mhlawumbe khona ipolitiki Hayi kwake ngopolitiki kwakuwukuthi nje umfundisi uyiveza amandla wasekhona umfundisi kodwa akalithwalile itshe akayazi indaba yomthetho wasekuphakameni weseyamgcoba kuthiwa wahlala lo muntu wakhumbula eGibhithe wayibuyelela ekhaya wahlala phansi yena Angithi phela akatshelwanga kwasekuphakameni. Yeah. Ufike nokwakhe Yeah. wabona futhi ukuthi nalabantu bayayamukela lento Bayamukela engibatshela le. ayikho nalento yabo kuyafana wawubona umehluko wangawubona umehluko Yingakho kuyafana sisenkingeni. futhi kade kungcono emuva Yeah. ngoba labantu bebekhonza futhi engavuthiwe ebuNazaretheni abafundile labantu athi futhi abafundile abafundile eh. abawona futhi Ah abafundile bebengcono laba Wafika kuthiwa mase efika ke wavela wahamba wabuyela ekhaya wahlala phansi umfundisi lo oye komadlala usethi umabona omadlala kanahambe niyobheka umkhwebana washona enahambe niyobheka umkhwebana ukuthi washona lapha mebefika kwakhe bafika kunegoqo leyingulube ngaphandle awu bakhuleke bangena hawu sanibona umfundisi ubha hayi usaphumile manje yabuza ingane buza ingane ngenhlanhla uNkulunkulu uthi hayi ukuze iphume kahle iqinisa kahambe manje ufu uba la Hey, kabani. kabani ingulube Ingulube. bathi ezomfundisi ezomfundisi hawu uzenzani uyazidla yakazidla ithi ke inkosi la nibagcobe noma bebancane noma benesono ngoba ngeke banifundise ukudla ingulube kodwa nibheka umoya yeah nibheka umoya ukuthi umoya kaShembe nokulomuntu yeah manje na ke hey into enzima ke leyo ubona uthi kanjani ubona kanjani bheka umoya ngoba phela njengoba umfundisi uthi bheka imfundiso Eh, ukuthi umfundisani ngoShembe eh ngoba into esemqoka ukuthi ufundisani ngoShembe fundisani ngoShembe le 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 ndaba engiyikhulumayo ke khona bengiyikhuluma ngithi bengikhuluma ngendawo kaMthiyane Mthiyane nesitsha umthiyane nezitsha sithi salukwazi esu su anti kamfundisi uVilakazi ongasekho sithi zazi ke ingene esitimeleni zisuka la meziya eFryhead emzini wenkosi waseFryhead kaThabela ephumulweni ekuphumuleni uthi babe bayilinde eFryhead station yindeke indawo indaba indawo uma ususuka eFryhead station uye ekuphumuleni ngawusuka la uyaphi hayi inde kakhulu mhlawumbe uyakamashu uma ngicabanga ngendlela khanjwa endlela. ngeenyawo ke manje uthi ke sofika sihlaleke la zihamba nabafundisi zitsha uthi sothi mesehla abantu bokuza sesiguqile mezehla esitimeleni sikhuza ingcwele njengokujwayelekile bese kuhlalwa phansi kuguqe kuthandazwe bese sikhala isigubhu kusuka kuyodlulwa kabhanya kukhushuka kuyiwa phezulu kuyiwe kuphumuleni manje hambe kuhlatshelelwa mbongeni uJehova kubelungile futhi soze siyofika khona indaba ke kade ngizwa ngomthiyane enye engicabanga ukuthi abantu kufuna bayazi ukuthi semqoka kangakanani iyona leyo ukuthi izitsha kuyahlonishwa ingakho uma kusenhlangakazi Yeah. kugqoka imnazaretha inga ngoba abantu bazobuza ukuthi yini edala uma kusenhlangakazi kugqoka imnazaretha ingoba izitsha isuke zingekho endlini zisuke zisendaweni engeyona indlu manje na ke ukuze ninga ninga ningangcolisi izitsha zokuphakela isimawu sikaNkuluNkulu kufuna nigqoke umnazaretha ukuze nihloniphe namhlanje anginjalo la uphephe la uphephe ungashiswa umlilo wezitsha namhlanje anginjalo okunye kusemqoka kuhlukanisiwe la uma sekuhanjwa phansi ngikhuza ngoba ngiyibonile lento kezimi ingane kufuthi uyivungu ushawa amanothi kushawa amanothi umthetho wohambo luya senhlangakazi luthi amadoda athi bongani uJehova ngokubelungile ekukhala isigubhu angazi ke noma kwenziwa ngoba abantu sebebaningi yini. Isigubhu besikhala sibe sinye. Anganoma abantu bayazi ukuthi inkosi ilanga ithe ihamba amaNazaretha ayeselinganiselwa ku-40000. Zisho njalo incwadi. Kodwa umthetho Futhi kodwa ububona. kodwa futhi umthetho Kodwa umile. akushintshanga. Isigubhu besikhala sibe sinye esihamba namadoda. Sishawa ngendlela yakhona, ngikhule sishawa umyende. Mesishaya ubusiza ukuthi akusesona isigubhu somgidi. Masishaya sinendlela yakhona yokushawa yokha makhanjwa. Konke lokho sisakwenzi. Umbuzo ke kumina uthi ngoba abafundisi abadala abazalelwe la bambonile umyende shaya isigubhu. Abakhulumi ngani? Yini le abavalwe ngayo? Bazofike bathini mebebuzwa umnikazi walokhamba? Right. Amadoda athi mbongeni uJehova. Amakhosikazi namakhosazane ngoba kufike kube izitsha bese kushiwa isikhala phakathi kwezitsha nobani Abagcotshwa. Nabagcotshwa akafiki enhla ishuthini. Sabagcotshwa. Bese izitsha zihamba nabantu abathwele noyiholayo, bese kulandela abafundisi, bashiya isikhala phakathi kwabo nezitsha. Emva kwabo sekungena ke ibandla, nalo lishiya isikhala futhi. Kuthiwa mbongeni uJehova. Emva kwamadoda kuza amakhosazana, intaba epheza athi livulwe Livulwe ngubani ubani lelo sango? Ubani ovula lelo sango? Njoba khanjwa khanjwa indlela ezulwini, kuneyingilozi eyihamba nalezitsha, zifuna ukubona kuhlukenwe. Kodwa sengiye ngibone kuma video la, ubone kuhlangene inkosikazi ishaya imbungu esihlabelela esihlatshelelwa amadoda, ivuma igama elivunywa amadoda. Imbungu ekhalayo ayihambisani negama lokukhuphuka. Kwenziwani? Kwenziwani uma singayikhulumi lento? Kuzobe siqamba amanga la. Njengoba kuphunywa nje, kuzobe kwenziwa leyo nto. Into aluleke ngayo uShemba simathu weluleke lanto, abahlukane amakhosikazi namadoda, abahlabelele futhi igama elingafani. Amadoda athi, hey, wasikhulula uJehova, mbongeni ngoba elungile. Athi amakhosikazi, hey, babevalelwa abantu bakithi, siyabonga bobaba. Livulwe ubani lelo sango elalivaliwe? Uyazi ukuthi uShembe kwenzakele kwenzeleni lokho? Sihambelani ngendlela yakhe uma singezokwenza ngemigomo yokuhamba ngendlela yakhe? Iyona lento sifuna ukukhumbuzana. Uma usufikile futhi phezu kwentaba, abakwazi lokho abantu, ayikhiwa imbali yasentabeni. Indaba ebalulekile Imbali ke leyo. uyikha endleleni. Kwenzakalani uma uyikhile? Wamba ingqondo endleleni ufika nayo. Awu, abantu Hayi, uzoyithola phambili. Abantu bafuna ukuprove ukuthi yenzeka nini. Sikubonile kaningi, kusuka umoya, kusuka isishingishane, nojwayele ukusuka. Duma izulu enzima. Inkani, abantu banenkani. Umoya enzima. Kuthiwa imbali ayikhiwa musentabeni, bayayikha imbali entabeni. Ayikhiwa imbali yasentabeni. Nomsindo ongapheli. Ayikhiwa imbali yasentabeni. Uyikha khona, unikela ngayo khona futhi kuyona intaba, ngembali yentaba. Kanjani? Kanjani? Ngoba phela ufika nawo umnikelo. Awuthathi khona la, uphinde unikele khona la. Cha. Ngawo umnikelo wayo intaba. Uqhamuka neqhamuka ngaphandle, ngoba nawe uqhamuka ngaphandle ukuze mayimila kube ofike nayo, ukuze kumile okuthile kuwena, ngoba imbali yenzela ukuthi makuvuthuka Umnikelo. Ilokhuzana zakhona, bese nawe lokho kucela kumile kuwena, umnikelo wembali. Imbewu yakhona. Manje awukwazi ukufika kuShembe, ufika ucela imali kuyena, uphinde futhi uyithathe unikele ngayo. Unikele ngayo kuyena futhi khona la. Hayi, Ezinye akwenzeki. zezinto ezisemqoka lezi zokukhuphukela entabeni Umsindo ofuna siyikhulume. nokubanga udoti, ungcolisa intaba. Ezinye ofuna siyikhulume. Ngibe nenhlanhla nje yokusebenza leli thimba leli ebelikade lisebenza ukucleana bekunohambo, wawukubone nje ukuthi hey, liyadingeka lona leli thimba, ngoba sidlula emzini yabantu la ezinhlangano ihamba and abantu basana esinye isithombe. Uma amanazaretha afike mhlambe afike mhlambe aphumula lapho aqhubeka nohambo. Lalisiza impela lithimba leli lamfundisi uGumede uGumede. noNdlovu. Lisebenza impela nje ngoba Nayi le ndaba umfundisi aqale ngayo, sengenzela nje ukuthi siyifunde ngoba ibhalwe phansi. Page 30. Umqulu wesibili, volume 2. Page Indaba 30, kaShembe. Siqala ku 27. Ya. Ake sifundeke. Isihloko sithini? Umfanekiso, insizwa yaJova. Ngicathi ixoxa ukhaya esindelu. Ake siyifundeke. Ngomhla ka13 November 1934, inkosi yaseKuphakameni yayiphethe inkonzo yeSabatha. Sasisuka ekhaya nabafowethu kanye nabanye nabanye baseNazaretha. Wonke umuntu wayejabula ukubona inkosi. Sithi sifika ekuseni ngeSabatha, inkosi yaphuma endlini, yahlala kuverande wendlu. Yabiza amakhosazane. Bahlabelela isihlabelelo esithi babusisiwe. Thini babusisiwe izono abathethelelwa izono zabo. Ya. UShembe wayehlabelela kakhulu, ebafundisa ukuthi isihlabelelo sihlatshelelwa kanjani. Uma sekungena inkonzo, nansi enye into emqoka. Wayebafundisa ukuthi sihlatshelelwa kanjani. Singatayelelwa. Kungabe lokuhlabelela esikuhlabelelayo sokuvibrate amazwi Kuseyikho yini? Kufika ingilozi yanifundisa, kuseyikho kaShembe. Abantu abadala okuthiwa bayinzalo yala, ibona abazokona umsebenzi kaNkuluNkulu, bahlabelela ukuthanda kwabo ngoba befuna ukulalelwa, Trend. ngoba befuna, abanye babo bafuna ukuthi kuthiwe usemusha, uzoganwa. Lokuganwa okubuza ukuthi uganwa zonke izinsuku nje, kwenze njani? Le ncwadi uyifunda kanjani, le ncwadi yomshado ethi unkosikazi kaNkuluNkulu munye? Manje usho kahle lapho lo owayekulandela indaba ukuthi wayebafundisa ukuthi kuhlatshwe ngoba Kuhlatshelwa. yayikhona indlela nabo abahlabelela ngayo ukuthi cha, hayi kanje. Akuhlatshelelwa Kanje. Ubanika indlela efike nengilozi, okuyona efike nesihlabelelo, ngoba le hlabelelo zayifika nezingilosi. Akona umculo lo, umculo othatha lombani afaka ikhiyathi, yehla la, khuphuka la, umculo lo. Kodwa isihlabelelo usihlabelela ngendlela esifike ngayo nezingilosi, sizolapha lokho obokuzolashwa. Sifana nomgidi. Le ndaba othi omunye udonsa bhekele omunye hayi, akwenzeki, akona shaman. Ithi ke mayiqhubeka, uma sekungena inkonzo yeSabatha ethempelini, wayegqoka umjivo obovu. Waqala ngokufunda umthandazo weSabatha. Yena uqobo lwakhe uyifundela yena umthandazo weSabatha. Waqala intshumayelo ngesihlabelelo esithi, ake sibheke lesihlabelelo, esihlabelelo esithi Baba wethu osezulwini, ngibheke ungithande, ungazibheki engize nazo zingijabhisile. Isihlabelelo 35 ezihlabelelo zamaNazaretha. Waqhubeka wathi, nina amaNazaretha, kuyinto enhle uku enhle ukuthanda uNkulunkulu ngenkathi nisesemhlabeni. Kwakukhona insizwa esencane yebandla laseSheshi eyayithanda kakhulu uJesu Kristu. Konke okwakwenziwa uJesu ehamba ezintabeni nasezindaweni zonke kwenza inhliziyo yalensizwa ukuba ithokoze kakhulu. Ngokuhamba kwesikhathi kwafika usuku olukhulu olufika kuwo wonke umuntu oyikholwa nongesilo. Kwathi uma eshiya lo mhlaba, inhliziyo yakhe yagijima yaya ezweni elingcwele ayekade elisebenzela. Uma efika esangeni, wathola insizwa ezazifake imjiva emhlophe, zinezinwele ezinde, zazinomusa, zivulela abantu esangweni. Zambuza lezisizwa ukuthi uyaphi, wathi uze kule ndawo engcwele. Base bethi awukwazi ukungena lapha. Yamangala lensizwa, yabuza kwenze njani ngingangeni, ngoba uNkulunkulu imsebenzela. Baphakamisa ingalo yakho bathi awukwazi ukungena lapha ngoba ujovile, abantu abajovile abangeni lapha. Manje ke lensizwa yangazi ukuthi izokwenza njani. Yase izwa ukuhlabelela okumnandi, inkosi enkulu umthetheleli waqhamuka evela ngasempumalanga, weza kancane ehamba nesixuku emafini, behlabelele lehlabele sithi Sifuna indlela yokuya ekhaya kuJehova inkosi yethu, umdali wezulu nomhlaba. Isihlabelelo sama-57 ezihlabelweni zamaNazaretha. Weza kuye, wafika waphakamisa ingalo yakhe, wamgeza lapho ajova khona, wamngenisa endaweni engcwele. Amen. Ileyo ndaba. Ileyo ndaba. Icabanga kuShembeke, it's 1934. Ngiyakule othi amaNazaretha ajova ngo 1918, uShembe nango 1934. Wayesayidla. Usaloke Usalwa yona. Tell you, esezohamba. Ayodwa futhi le ndaba kule ncwadi. Ziningi. Khona Ziningi. ekhuluma ngomjovo. Wayimile eloke watshela, ukhuluma ngomuntu kwayengelona neNazaretha, othi waye umKristu, kodwa naye wafika waba nenkinga. Wathola inhlanhla. Mayifika phambili. So ngichaza ukuthi mfundisi, lento oyishoyo awumphikisi nje ukuthi umphikise emoyeni. Inobufakazi. Nabo ubufakazi. Obuningi. Obuningi, eh. Ngiyangibuza ukuthi oh anti Kekane banqaba ukuya kudokotela, uzushona ushonele ebuhleni. Ungena kabili, wangena kanje waphuma. Ungene waphuma udadewabo. Esiteshini. Udadewabo angena kabili noma kathathu, udadewabo Elizabeth. Leli naze namqanda igama. Saye samqamba igama, sathi ukati lifile ngoba mese eqhamuka lapha ekade lindile, eqhamuka station lesi omwehlele eJudea, hayi kulesi sakaphe. Sasekubhekuzulu, eh. Wayesethi mekhona meqhamuka lapha lo muntu kade engadla, ngithi manje ngathi ikati elifile, siyagcina simqamba sithi ukati lifile. Ngisho ukuthi ke lezi zinto esizikhulumayo la, asikhulumi izinto esizizwe ngogogo, eziningi zazo siyibonile, esingayibonile ibhaliwe la. Sibhaliwe. Kukhulunywa nikuthatha. Lokho sikukhuluma, wena awusho ukuthi ukuthathaphi. Nalo sike sakhuluma kulezi edlule, ngakhuluma indaba yokuphika umhla ka-16, ukuthi inkosi ilanga yathula ngomhla ka-16, inhlamba leyo, inhlamba. Ngiyile lapha, ngibuya khona ngomhla ka-19, ngabuye ngabuyela, hayi ngoba ngikholwa, kodwa ngokwazi ukuthi uShembe wangenzelani, ngezwa ngikhumbula ukuya khona. Ngafike ngabona isihlala athulele kusona, ngabona yonke into yakhe, ngabona imjiva yakhe ikhona njengoba ngikhuluma nje, ngafike ngayibona zonke lezi zinto. Lamanga umuntu ovela wakhuluma wathula mhla ka-16, wabanjiswa iphepha, ubani yena? Ubani yena? Ubani yena? Ubani yena? Qambelana manga ngomhla ka-16. Ngathi ababuzi, abakabuzi namanje ngoba bafuna ukuqamba amanga. Manje lento ingozi mfundisi, ngoba leyo mfundisoze igcina manje kuthatheka yona. Angithi Bese phela, kugqibeka bese kugqibeka iqiniso. Ushintsha umlando. Uma ingaphikiswa, belokhu beyibelesela, Gcina kuthatheka. Kugcina kuyiyona ephasayo, kanti manje mayisheshe iphikiswa, Nqandwe nje. Bese kuthiwa Kusakusho. veza kahle isource yakho ukuthi uyithathaphi, ngoba manje mfundisi uthi wena nani phume enhlangakazi, nadlula nabheka eshowe. Ngalo usuku lomhla ka-19. Ngawo u-19 nadlula nabheka eshowe. And uyabona Samfica efresh, efresh, ukukhombisa ukuthi uthule khona namhlanje 16 ungena. And uyabona leli zwi lenkosi ilanga elithi izitha zobuNazaretha iwona uqobo, ngoba manje uyothola lo muntu lona uyibiza ngeNazaretha, Ukhuluma into engekho, kodwa futhi uzobulala ubuNazaretha. Isikhathi sithi 25 minutes to 6 o'clock. Uhlelo sikhumbule kuphakameni, Nanda 88.4 FM. Inamba ka WhatsApp, ngikukhumbuze futhi umlaleli, 0687649969. Ngasibheka ku Facebook, uthi sikhumbule kuphakameni, uzosithola khona. Uphinde futhi khona uYouTube, uthi sikhumbule kuphakameni, uzowathola ama video namadala. Mangakuthi usanda kulalela lolu hlelo, uzokwazi ukuthi usithole khona. Inamba futhi le engikhuluma ngayo, inamba zethu, inamba ka WhatsApp, uzoyithola kuona usikhumbule kuphakameni ipage. Kukhona lapha ya no live, uzobathola khona futhi. Ake sithi ke manje ukufunda lemiyalezo ekhona, siqale nje ngo WhatsApp. Puleng Tsotitsi, hayi ngiqala nginephutha mangiqala ngoPuleng. Siyazi umuntu oqala kuqala nje la ukuthi ubabhlongwane uyena nje oqala nje kuqala nje athumele ama message. Nango yasho lapho uthi mina esabatha ebenhle kwaba Kwabangcwele, mfundisi wenkosi baba Samuthi nobaba uMpangazitha, singamlibali uSonkinobho, wenza umsebenzi omkhulu estation ubaba uCanon SA. Asibonga umdali ngokusipha nina, ngokusivula amehlo nengqondo ngezileleko. Amen. Amen. Hayi, nazo hawu, Canon SA, hawu, hey, uyamona umlaleli walolu hlelo ngempela. Mlalelo. Wazi ngisho uCanon. Ozinikele. Sesingadlula ke manje siye lapha yaku Puleng Tsotsi. Sithi ngiyabingelela e-studio kubaba mfundisi Bhuthabo noBhutsandile. Hey, nayikhuluma indaba yomNazaretha, hey, ngabona esimanga kufihla udadewethu, umama okhonza kwenye inkonzo engeke ngisho igama lawo. Bafika ngolwesihlanu befake umNazaretha bonke, sabuzana lapho bahlezi naseyihlalweni. Hey, sadideka ngoba phakathi nezinsuku bebegqoka ingubo yenkonzo yabo. Ngithini, ngathi ey, khona la ebuwadideka khona. Kodwa uthi babegqoka, babelokhu beze emlindelweni phakathi nezinsuku begqoka ingubo yenkonzo yabo. Niyakhuluma leyo mNazaretha, ingaba abanye sebeswenka ngawo. Ya, ake sizwe lapha ya uKing Sifiso Smooth. Ukuthi abantu bafika begqoka ingubo yenkonzo yabo phakathi nezinsuku, mase befika manje ke sabathe sebefaka umNazaretha, sebeyadideka manje ukuthi kanjani ile kade ikhulunywa umfundisi ukuthi uvela uthatha umuntu wakini, uthi asabe ukumgqokisa umNazaretha. Umfundisanga ngomNazaretha kodwa. Akithi manje umfundisa lento yakho nawe uyitshelwe Osho manje usezomgqokisa ngesabatha. Ngesabatha. Kodwa efakele ezakhe. No, noma kuyohlangakazi noba kiwa nje, hayi, umuntu uthi wena uzogqokela obani? Hayi phela, yonke into manje ayenzela uJehova. Yenzela abantu bakini. Uzothatha umfowenu, mina ngigqokela osibani bani nosibani bani, wena ke gqokela osibani bani, ngoba wena uyindlu kwabani, gqokela obani, akuseyona kaNkulunkulu. Nabawebi. Manje labantu nabawehbi, nabawehbi ukuthi ukuze manje azithathenge kuwena. Bathwele wena labantu. Siyabanikelela uma sifuna, asibagqokeli. Siyabanikelela. Awuyichaza impela mfundisi. Siyabanikelela, sihambe siyobanikela mesifuna bangene ekuphakameni. Uhamba nomnikelo, ufike esangweni, kuphuma umshumayeli akuhlangabeze, uthi ngizocela ukuthi abakithi abalelo othulini lomhlaba babengenandawo bangene emzini oyingcwele esawuthengiswa uShembe, kungenwe kuyothandazwa eparadise, uzobafaka emzini oyingcwele. Leyo kubafaka emakhaya, hayi, okay, asikho lapho. Ngalokho futhi akuchazi ukuthi bazongena, ngoba khona abangafuni. Khona abangafuni. Khona abangafuni uShembe. Babamjaha uShembe la. Wena uzofuna ukuthi abangenayo bese bekuvikela bengenile. Kanti labantu kwalento oyenzayo abayifuni, ngoba babengamfuni uShembe la emhlabeni, babe yibo laba babemjaha ngemkhonto. Manje wena mase Manje uphinde uzobafaka uyakushemba futhi ngenkani. Manje uthi wena uzobafaka ngenkani. Lento ifana nokushada, lento ekuthiwa ukushadisa abazali bakhe ababengashadile. Awazi ukuthi kwakudalwe yini kuthiwa Beze bangashadiswa. King Fiso uthi amen studio, ngihleli nani, ngiyabingelela kini nonke lapha e-studio nabala nakubalaleli bohlelo bonke lapho abakhona emakhaya. Ngithi nje imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Last week kade ngisolundi ekhaya. Ngiyabonga uJehova engigcinile ezingozini zomgwaqo ngaze ngabuya ngiphephile. Ngithe ngibheka Inanda FM, Inanda FM ku 88.4 ngesonto ledlule ngisolundi, ngifuna ukulalela uhlelo lukaSilungiseni frequency, avele angifaka kwi Nongoma FM, ngavele ngakhathala ngaba udaba. Hayi, sikude kakhulu. Cha, siyabonga kakhulu lapha e-studio Jado. ngehlelo lumnandi namhlanje enisipha lona, olisikhumbuza ngemthetho nangendlela yokuziphatha ngenyanga yomhlangano wasentabeni Nhlangakazi. Mina ngidla amaningi esakeni namhlanje kulolu hlelo. Ngiyabonga kakhulu, Nkosi yomusa enibusise lapha e-studio. Hawu, busukude Amen. kakhulu, King Fiso masu. Kodwa uveza kona ukuthi umlaleli othembekile. Uthembekile. Uyi-loyal listener. Uyavuka impela sicinge. Ngishe kephi? Ngisheke esicinga. Hayi, sidonsa ku live nje, mawubona ukuthi uhambile le emakhaya, usicinge ku live. Ila uzosithola khona ku live. Uzosithola nje ku live. Ake ngibheke la ku Facebook page, qale la. Azoke John Mahamutsa. Hey, Mahamutsa, ayavuka eMasgrave. uMahamutsa. Okuthola kunene nonke studio nabalaleli. Anginidonsa ku app nazo ke. Yabona nayo ke le app esikhuluma ngayo. Uzosithola ku app, uzosithola ku Facebook Live. Live. Msizi Gabela, morning. Are you on air? Ah, si on air impela. Ngibona abanye abakhona la. Khona nomduduzi kaChakide. Dumba Chasi ndikamthiya Shandu bheka intshangase Thembe kaMnguni Nkosentsha mzukulwane kaDele. Nazo ke ake siphinde futhi sibheke la ngoba sino live ababili. Live 1 ngubhalile njalo ngawuhlukanisa athi khona live 1 no live 2 ukuze ungadideki. Siku live 2 nje manje. Mawungena manje uzobona u live 2 ila sikhona. Selindani Ngcobo uthi mina sabatha ibenhle kwabangcwele. Musa amahlobo mgubhuzi sanibona. Nakhuluma indaba enkulu yokuthi umhlangano uqala ngomhla ka1. Sazi ukuthi uqala ngomdedele ngoba ngiyacabanga ukuthi ubeqonda ukuthi ngomhla ka31. 31. Sazi ukuthi uqala ngomdedele ngoba noma suvalo kusho izwi ukuze kuphele inyanga. Siyabonga. Cha besichaza usuku thina ukuthi thina usuku siluqala Luhamba ebusuku. kanjani? Liqala ebusuku. Liqala ebusuku luphethe emini. Liqala ebusuku luphethe emini. Ngezwa noma kodwa kuyiqiniso linganani mfundisi, ngezwa ngenye impunga nje khona umvangeli owayesekuphakameni wakasitshela ukuthi uma ukuzolungiselwa inhlangano, kodwa ngazi noma esho kubagcotshwa yena noma esho kubantu ababezothatha iqhaza ekuthwaleni umsebenzi kaNkuluNkulu inhlangano, uthi nje after u23 mezi nje 23 nje wango December Ngayifunda ngelinye ilanga. Kuyalena nje usuvela Usulindile. Ngayifunda. Kufanele abagcotshwa babe sendaweni ezomhlangano 7 days Before. ungakangeni umhlangano. Usho hayi wonke umuntu Abagcotshwa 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 bonke inhlobo omgcotshwa. Kuthi wawayisho ku 23 7 days kodwa hayi fanele babe silinde. sebekhona bezobheka ukuthi imigodi yokulahla ikhona, igceke lihlanzekile, yonke into kuyaqamba kuthiwa imdedele abagcotshwa sebe Hayi ukuthi iqamba kuyalungiswa ngosuku fanele kufike sekulungisiwe. 7 days isho njalo imithetho, umthetho ophethe abagcotshwa. Bheki zenzo ukuthula studio nami nginilalele ngisebhamshela kwahlathi ikhulu ziyanda ibusiso shani uthi naye ulalele ke Ebhamshela. futhi ke sibheke futhi live 1 lo ngesilapha ya ku live 2 Facebook live 2 nakho ke Sindi kaMthiyashana umfundisi kwaze kwanzima into ezethiwani ngoba sihamba ngamabhasi, kusho ukuthi kumele amabhasi ahlukane ukuze ingilosi ingacunuki. Bahleke asimsizi. I-transport Uhamba ngamabhasi usuke uhamba ngemoto, awuhambi nomhlangano othwele izitsha. Yes. Umhlangano othwele izitsha nale ndaba yokuthi wehle ebhasini ubeke itshe. Asiyathi qhamukaphi umuntu obeka itshe ohamba Hamba phansi. Ibhasi eyabantu abakhathele abangahambi nomhlangano. Mhlamba kasho ukuthi akayiphambanisi nale yokuthi yamthiyane wahamba nezitsha. Cha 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 cha. Ukhuluma ukuhlangana kobulili. Ukuhlangana kobulili ebhasini. Uthi njengoba sebhasini nje yena ngomthetho abantu abahamba ngeimoto wena ubhala uthi udlulile ngani ngebhasi. Ngoba abantu ababhalayo abahamba ngenyawo. Kuphela sasifuna ukuyina ilento yokuthi inkosi ithi bonke abebegida inkosi ibasisi ibabusisi sisho sonke sithi amen. Ulokwazala ungazi ugide wagida. Kodwa ngeke ngizwe bethi njengoba usho mfundisi hamba phansi ukuthi mhlawumbe isimo sokusebenza noma isimo sani lesikuphoqa ukuthi ungawuhamba ukumhlangano, hamba ugcine la kubeka khona uma uyiNazaretha la kubeka khona itshe nenkatha ukuze musubuya ngesabatha. Angazi noma lokho kuvumeleka kangakanani kodwa ngizwa abantu bexoxa nje. Kunezinto zethu la. Zethu yes yes. Kunezinto zethu la. Uyabona uma ngelanga lokuphuma komhlangano Abantu ababeka itshe behamba nezitsha, abantu abahamba ngeinyawo ngomthetho. Wena uzothi mawusulandela ngemoto ulibeke uyakhona, kodwa awufani nabantu abahamba Abahambe ngeinyawo. Yilonto ufuna bayazi abantu. Ungalindeli nawe ukuthi Musa ke ukukhuluma as if ubuhamba nomhlangano, uhamba ngemoto. Cha, wena bongafanele ukuthi ungene phakathi komhlangano nemoto. Ayifunakali phakathi komhlangano. Umhlangano uhamba abantu abathwele izitsha nabantu abahamba nomhlangano. Imoto ayifunakali phakathi kwe. Futhi abantu kunazethe impela bafuna ukuthi siyisebenze, mfundisi, ngoba lento ukuthi uyafika uyasebenza, uyafika uyase, bafuna ukuthi nje siyisebenze ukuze siyinikele kahle emhlanganweni ngokugcwele, singaloku sivinjwa izimo zempilo. Usandile Cabashe uthi sabatha elihle maNazaretha, siyabonga kakhulu ngolwazi. Bomba Mkhwanazi, ngicela ukubuza, ngazwa kuthiwa ubaba mkhulu wathi uma ibandla selilikhulu kwaZulu bayoba nentaba yabo ebuhleni. Hayi. Ubaba mkhulu nebuhleni. Ubaba mkhulu wayebaze lapho ubuhleni. Uyabazi, ukhumbule ebuhleni phela igama lomuzi Ubuhle. wakaMnguni. Ebuhleni akhona la. Oh, ebuhleni le. Ebuhleni bokuqala kaMnguni. Yeah, okay. Ibandla selilikhulu kwaZulu bayoba nentaba yabo ebuhleni. Kucwa ngendlela exakile, ujike Oh, ungayizwa inkonzo, ngabe sekuyisikhathi ngiyambona sokuthi ngiyambona ukuthi kube uthini, cha. nentaba yakwaZulu. Oh, Ngiyambona ukuthi uthini. Imaka umfundisi acacise le yasebuhleni kuqala, Umuzi wenkosi ukuze akuyona ukuze ingadidi abantu. Umuzi wenkosi lo kaMnguni akuyona intaba. Asikho isikhathi lo wami ukuthi kwaba khona enye intaba. Ingakho mase esuka entabazwe ethi zazikhona intaba ngakithi, kodwa kuyiwe entabeni la uNkulunkulu enze njani, ahlangana khona noShembe. Ayikho enye intaba okwakhulunywa ngayo, akukho Ya, lokho. Ngicabanga ukuthi umfundisi mhlawumbe uqhathanisa nentshumelo yelanga yokuthi kuyothi kusila inhlakazi Abanye bebe bengaphesheya. Phela wakhomba lapha, asho ukuthi kaZulu. KaZulu, yes. Ngicathi mhlawumbe uphambanisa Wakhomba inkulumo. kaSangwane futhi. Yes. Futhi igama alikhiphayo ngeke ulivume ukuthi le yakhe intaba eyalowo wamshoyo, ngoba washo igama elinganambitheki. Ngicathi mhlawumbe uqhathanisa izinkulumo Hhayi, eziningi. ayikho Eh, nje. Uphambanisa, Ayikho, leyo sikhathela nkulumo. ngenyawo zombili. Ayikho intaba esibili. Uzama ukusitraphela. Ah, Ufuna ukusitrapha. Cha, ngenzela ukuthi Akazi. kulunge leli gama lasebuhleni, ngoba manje ufika akhuluma indaba yakaZulu. Usekhona lowo muzi namanje. Bese khuluma indaba yasebuhleni, kanti abantu bazi ubuhle lobo bula. Yes, umuzi wasebuhleni. Lobo bula enande. Abawazi. Abawazi lo Abawazi. kaZulu. Usho okaZulu kwesasemanzimeleni. Muthi nje before ufika ongoyo, usuzofika ongoyo, udlule egarage, muthi ushona phansi isigojana, naku la kunemizi yakaMnguni lapho. Lowo muzi ulapho onanobheka bezayo, umuzi omkhulu okuyikona kuthiwa isebuhleni. Ngelinye ilanga sombiza uMnguni azochaza lobuhle balapha. Ngiyacatha ulalele la. Kubalekile Azo lokho. azocacisa. Kubalekile lokho. Ake ngiphuthume lapha ya ku WhatsApp, ake ngiphuthume lapha ku WhatsApp. Ukuthola studio, bingelela. Town City in January on to lose. It was the first time since 2017 that they'd netted the open. Badlala enye into manje, adlala enye into manje, akho ngiphambanisa. Kodwa yona iqale kanye kanye, impilo yaqala kanye. Ukuthola studio, bingelele nje kubaba umfundisi nezinsizwa zonke. Ngizokweba mfushane nje kakhulu. Kule ekuhlukaneni makusemhlanganweni, abantu banamhlanje sebaba nezimoto, uthola ukuthi abantu bahamba ngemoto eyodwa, baqoqa ndawonye, mabefika bafike bayipake, bavula itende labo, bahlale nje. Ngabe ke kumiseke kanjani endabeni enjalo? Uthola ukuthi abantu abandawonye bahambe ngemoto eyodwa, bafike bahlale nje, mase behlukana nje bahlukanele khona behleli la, itende libekwe la, kuvule amagesi, kwenziwe nje zonke izinto, kodwa abangasakuhlukani. Angazi ngabe kwenzeka kanjani lapho. Mhlawumbe ningangicacisela, ningisize, ngoba ngiye ngibone kwelinye izwe la kude le. Yebo, ngilalele, ngiyathokoza ngempendulo. Mngoma ubuza umbuzo obalekile. Umbuzo wakho ubalekile kakhulu ngoba ukhuluma ngento okuyibone. Awukhulume inzwabethu. Mfundisi, nanku umbuzo. Baku picnic labo. Abekho emhlanganweni. Uma Kunamakama. usemhlanganweni wena okungenani wena umuntu wesilisa ongakwenza ukushiya imoto uma ubothi ingane ayinadokotela, uhlupheke wena uyohlala kwenye indawo. Kodwa awukwazi ukuhlala nonkosikazi wakho endaweni Ney'ngane. yomhlangano, kufanele ube sekamu. Awukwazi ukuthi uthathe imoto uyoyipaka endaweni yasekamu, uhlale nonkosikazi endaweni yasekamu. Awukwazi ukuthi uthathe imoto uyoyihlala ejamangweni, uhlale khona. Umuntu ohlele emotweni wakhe itende elilodwa ukupicnic yomndeni akekho emhlanganweni kaNkuluNkulu. Hayi, Shuthi siyabonga shuthi mfundisi. Mfundisi, nje ubusushilo nje inselelo leyo efanele ngabe abagcotshwa bayayibuka, ngoba uthothi uhlelo mhlambe lokuhlukanisa indlela Abantu abazi. Abazi abantu. Abatshelwa Manje umuntu abantu. uyofika kangena pake lo 7 days owusho, mfundisi, ngicathi lolo hlelo fanele lingene lapho lokuthi ukuhlukaniswa amakamu nami nokupakwa imoto, fanele lingene lapho uhlelo lwabagcotshwa ukuthi Balungisa bahlela kulo seven kanjani. days. Yes, bahlela kanjani abantu bebeze emhlanganweni. Manje uzothola ukuthi kule imoto ibona abagcotshwa uqobo la, umgcotshwa wakhile la uhlele emotweni, uhleli nomndeni wakhe umgcotshwa. Nabantu bese bethi Yena hayi qobo lwakhe. Nabantu bese bethi hayi, nathi siyahlala. Ku-wrong, akuwona umthetho kaShembe lokho, akuwona umthetho kaShembe. Namhlanje mfundisi, sekulula kakhulu lo msebenzi wabagcotshwa ngoba sekukhona izinkundla zokuxhumana. Ah, khona i-technology nje i-advance. I-technology siyavuma ukuthi la nto uvela ukhulume kube ingalungiswa. kanye. Yes. Benze Iqale bonke, iqale benze emathempelini emafoni. njengoba kuseqoqa umnikelo. Lento fanele imenyezelo njengoba singabi manje eqoqeni kakhulu umnikelo, kodwa futhi singabi manje ekuhleleni. Ekugcineni umthetho kaNkulunkulu Singawuhlelela, uhlelekile, yes. Asuhlelela umhlangano, kodwa iminikelo siyiqoqa ngokukhulu. Iyaqhamuka umqondo ukuthi siqoqa kanjani. Kanti isibusiso esiningi siqhamuka ekuthenini benihleli kanjani emhlanganweni. Hayi, siyabonga mfundisi. Nangu ubhomba Mkhwanaze ebuye. Uthi cha, ngishongo ukuthi ubaba mkhulu wakhuluma ngobuhleni, ngithi ebuhleni kuyagcwala. Cha mbhomba, nakho ake ngiphinde ngifunde. Ngicela ukubuza, ngezwe kuthiwa ubaba mkhulu wathi. Manje nakho ngenhlo uyaphika futhi, uthi awushongo ukuthi ukuthi wena uthe ubaba mkhulu wakhuluma ngobuhleni. Nakho ngiyafunda Usho manje. wena. Uthi ngicela ukubuza, ngezwe kuthiwa ubaba mkhulu wathi uma ibandla selilikhulu kwaZulu baba nentaba yabo ebuhleni Akukho. Kugcwala. Oh, usho ukuthi into eshiwe ebuhleni. Yazi inkinga yakhe, ubhale wangaba na full stop, Oh, ya, manje wangaba nalutho. Inkulumo ihlangene. Ihlangene nje lenkulumo nje, into eyodwa, mina ngiyifunda njengokubhala kwakhe. Oh, shuthi shuthi yena ubeqonda ukuthi ngicela ukubuza. Cha, asho ngolutho ubaba Khoma. entabeni. Kuthiwa ubaba bekufake kube nekhoma la. Nekhoma. Kuthiwa ubaba mkhulu wathi uma ibandla selilikhulu, khoma, oh uma ibandla selilikhulu kwaZulu boba nentaba yabo, noma athi full stop la, ebuhleni kugcwala ngendlela, bese yaqala athi ebuhleni kugcwala ngendlela exakile, ujike ungayizwa inkonzo, ngabe sekuyisikhathi sokuthi kube nentaba yakwaZulu. Cha. Hayi, yabona yabona, le nkulumo yakho uyimixile. Ngoba manje Ukhuluma indaba yakaZulu. Awukwazi ukusho yena, awukwazi Kushiwo akuquota. kubaba mkhulu. Ngoba usetena ngokubuka kwami ukugcwala kwethu, yabo? Yabo. Manje le nkulumo isiyimix up. Inkulumo ezimbili akusazwakala ukusho ubaba mkhulu kahle. Nokushiwo uye nombono wakhe. Nokuwumbono wakhe, sekuhlangene kokubili ndawonye. Ayilaleleni lento bafowethu, asikalo sikhulumisana naye noma siphikisana naye, ayikho. Uma kuyiwa entabeni kusho ukuthi izitsha izoba ngaki? Nkosi, Nkosi, Cha. bubusise. Cha cha cha, ngibuza mina, izitsha izoba ngaki? Angithi ulokhuza intaba kuyiwa Noma nini? sentabeni. Kuyiwa ngoJanuary. Njengoba kuyiwa ngoJanuary, ubhoko lukhishwa inkosi, kusho ukuthi inkosi izokhipha imboko ezimbili, umhlangano yapi entabeni eyinhlangakazi emaphi, ekaZulu. EkwaZulu. Iphinde ikhiphe ubhoko ozothatha umfundisi oya nentabeni emaphi, le wasikhethela yona, bese eba kanjani eyindaweni ezimbili kanye kanye uNkulunkulu ahlangana nenhlangakazi? Akaze ubaba mkhulu ayisho leyo nto. Khona incwadi engifuna ukuyifunda lento siyixoxa siyithatha kogogo bethu. Le ncwadi lapha kuTimotheo, ngiqale ekuqaleni. Ngiyabonga uNkulunkulu engimkhonzayo ononembeza umsula kusukela kokhokho, njengokuba ngikukhumbula njalo. Emkhulekweni yami ubusuku nemini ngilangazelela ukubona, ngikhumbula izinyembezi zakho ukuze ngigcwaliswe ngentokozo. Lokho kungikhumbuza ukukhola kwakho okungenakho ukuzenzisa okwaqala kugogo. Lento esiyixoxa la, sixoxa into eyaqala kugogo. Akaze basixoxe ukuthi kuyoba khona enye intaba yabantu bakaZulu. Kubuye kushintsha. Akaze ibona afikela kubona enhlangakazi. Ngencwadi kaBabudloma sikaze sihlangane. Akukho. Ah, ayikho lo nkulumo. Kugogo wakho uLivis nakunyoko uEunice, nami ke gogo wami intombi yakaXulu, nakuma wami intombi yakaNgcobo, akaze basitshele. Ngikhuluma ngabantu laba abazalwe ngo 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 19 ngo 1900, afikele kubona uBhombela, akaze basitshele kuyoba khona enye intaba. Asikhulume ke, siqhubeke. Ngakho ngiyakukhumbuza ukuba usivuselele njalo isipho somusa sikaNkuluNkulu esikuwe, owasithola ngokubekwa yimi izandla. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya ugwala. Sila nje ingoba asiwona amagwala. Abantu bathula, bafuna ukuyikhuluma lento Basaba ngoba ukumiswa. amagwala. Basaba ukuthi- Abasabi nokumiswa. Usaba ukuthi uyongcwatshwa Abanye ubani. basaba ukubulawa. Asinendaba nokubulawa, sikhuluma iqiniso. Akashongo uShembe ukuthi kuyoba khona enye intaba yakaZulu. Mfundisi, Ngiyaphinda. Abanye basaba ukuthi uyongcwatshwa ubani. Usuyishilo leyo impela. Sise mhlambe kusafake sibheka amaphepha, siyawapheqa amaphepha obabudloma, sikaze sihlangane sazi nento enjalo. Akukho. Azivaleliseni, azivaleliseni, isikhathi asisekho, sekuphele sona. Angathi uzofuna sicelele inye hour. Hayi ngempela, Hayi. kufanele silithole. Manje nale ntshumelo, umfundisi, ukuthi kogcina kunyuka amadoda naso fanele mhlambe si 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 sichaze. Kodwa ke sivaleliseni. Ngikhumbuza abalaleli, kusasa asilungiseni awukho. Uzobuya ngomhla ka7 ngesonto elizayo, usungena ekseni ngo9 uya ku-12. Unyaka omusha siqala Ngosonto ngegoli. lokuqala nje lonyaka omusha, uAsilungiseni uzoqala ngo9 kuya ku12 ekseni. uNkulunkulu aze anibusise nonke benilalele. Mfundisi. Siyabonga kakhulu. Umusa kaNkuluNkulu omkhulu asekuphakameni univule inhliziyo, nilalele lo esikusho ngoba kona okwethu futhi ngeke sikuyeke. Sokusho amanga azoba amanga until abantu bayiqonde indaba kaNkuluNkulu, hayi ngoba sikholwa. Nisale kahle ke, nibe nenkonzo yesabatha enhle, ningene kahle enyakeni. Sidabuke kwabashiwe ihlobo zabo kakhulu Mnambithi. Okadlokovu uMbongeni Ngema Ah, obeyithanda hey, bese kakhulu ngikhohliwe. Hey. obeyithanda kakhulu into yakithi Hey, ekuphakameni, ihlobo zasemnambithi. uNkulunkulu ayimboze uNgema. Ubengadlali umdlalo ngendaba kaShembe, ube Akuhlonipha, ubehlonipha kakhulu. Engathi uNkulunkulu wasekuphakameni angamsiza. Ngicathi ihlobo zakhe ezinye zamaNazaretha nomndeni wakho wamaNazaretha. Yes. uNkulunkulu wasekuphakameni amnika indawo. Ah, wakhumbula indaba enkulu. Siyabonga, Ah, mfundisi. indaba enkulu, Mwandla. Abangcwele, uNkulunkulu nje bese shilo umfundisi asiduduze thina esidabukile, asiqinise, sibe nesabatha elibusisekile. Engathi nonyaka omusha ungasiphatha kahle sonke. Kukude kuphakameni. Ah, inkosi zinibusise. Iyazi umfo kaMashimane. Uyazi umfo kaMashimane manje 6 o'clock. Inkosi nibusise.